Sikubingelele ke mbukeli sikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk namhlanje sibuka umthelela wenkohlakalo mbukele kulethweni kwezidingonqangi amalungelo ezakhamizi zakuleli kanye nakwezomnotho mbukeli lokhu kulandela imbiko yokukhwabanisa okubalelwa ku2 billion wamarandi esibhedlela sesithembisa ngokuqinisekiswa uphiko lokuphenya amacala ayispecially iSIU akupheleli lapho ke mbukeli kunezinsolo zenkohlakalo ezinhlelweni zamathenda ezinhlelo zokudla futhi ezikoleni esifundazweni iKwaZulu-Natal kanye futhi nezinsolo zenkohlakalo kwiGiyani Water Project eLimpopo na mbukeli corruption has cost the country billions of rands mbukeli futhi siyabuza nokuthi ama commissions of inquiry are another cost that South Africans have to bear but to date not much accountability umbuzo wethu ke mbukeli namhlanje uthi ngokubona kwakho yini engenziwa ukuqeda inkohlakalo kuleli uhlelo nobongiwe uMakhumalo wakwazwane khumbula ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye yalolu hlelo sishayile ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho inombolo zethu zocingo u01171407727 01171407727 setholakala futhi kumakhasi ethu okuxhumana ku-X SABC Zindaba ku-Facebook ikhasi lethu SABC Zindaba ukuza kubelula ke mbukeli iqala #asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho asikhulume Mbukeli, just a quick scan, right, of post-1994 South Africa shows a series of major corruption scandals exposing systemic misuse of public funds and abuse of power by high-ranking officials as well as political elites. Now, despite various investigations and some convictions, many cases ended with limited accountability. Ntateli yalolu hlelo Mbukeli Comfort Masombuka usilethele lo mbiko. ISouth Africa ilungiselela ukubamba imbizo ye-G20 kazilizweli linethuba lokusombulula umraro obukhohlakale kuyinto enomthelelo ombikhulu ekulethweni kwensiza emnothweni nekuletheni ithemba emphakathini mhlapha nje iphiko elikhethekileko labofokisi SIU ikhupha umbiko ohlabako kelinye lamaphenywayo 3 major syndicates that have appropriated about 2 billion meant for the healthcare at the Tembisa Hospital. Ngemva kokukhutshwa kombiko lo ama-union wezabasebenzi amanye akhamba yokuchagala ngaphandle kwesibhedlela seThembisa. Isizwe sethu asiyiphambili sohlala silasihleli khona abantu balibe batshontsha imali. Isikhulu esiphezulu sezempilo eGauteng esimhlaba emkhosi uBabita Tukeran wabulawela ukuhlaba umkhosi ngobukirikitshana nobukhohlakala esibhedlela seThembisa. Lokho kwatshengisa intshijilo eziqalana nalabo ababahlaba imkhosi ebukhohlakalini. By whistleblower uyafa. By whistleblower you get vilified, uyatargetwa, uyagijinyiswa, umndeni wakho awukhona ukuthi uhlale ukhululekile. So ngenxa yalokho yenza abantu abaningi bahlale nolwazi lobe banalo bangalikhulumi ngoba bayazi ukuthi abangakhuluma la baba ma target. Laba abathembele esibhedlela seThembisa ukufumana isizo lezempilo baphawule nganasi indlela malungana nobukhohlakali. Ayikho lento bayenzayo. Ungashona ohlele kanje esibhedlela, uhlele esitulweni nje. Bona manje besiphelezela abantu la but the way servicing akhona I'm not happy. Sivakatshele nelokishini Alexander sayohlola bona bekube nje kuraga njani ngeproject yokulungisa indawo le. iAlexander Renewal Project eyasungulwa ngo2001 ukuthi ivuselele ilokishi elinomlando leSouth Africa. Sime isikhathi eside la Alexander simele ukuthi igovernment neAlexander Renewal Project bahlale basilungisele inkinga yemali yaphuma bathi izonceda umphakathi waseAlexander. Sikhala kakhulu simza aseAlexander. Siyacela sicela umuntu ongasisiza asazi ngasizakala kuphi. Isikhathi side lokho sikhala akonto elungayo. Ingakani zikhona na imfiso zepolitics zokuqeda ubukhohlakala eSouth Africa? Ukuze kungabi ne-political will, ubona nge-characterization of corruption by ama-politician. Banokuthi crime and corruption, as if corruption leyo akusiyi-crime, ngenye into esecadi. Asikhulume Let's Talk, nginguComfort Masombuka, ngikubikela ngise-Alexander, eGauteng. Bugela samgele ihambele zethu Khulekani Mathe, who is a Business Unity South Africa CEO, kanye no Ali Gule, member of the organization Undoing Tax Abuse, a non-profit civil rights organization that is out. A very good evening to you both and thank you so much for your time. Ali ngizoqala ngawe. Uma sibheka inkohlakalo, right, and the rates of corruption in this country, what enables it in your view?
ngiyabonga ukuthi usimeme. Inkohlakalo into esaziyo ukuthi ikhona. Sizobe siyazenzisa uma sithi le gameko esiceda ukuzibona asizazi. Kodwa sithuswa imali involved in corruption njengoba uceda kusho nje sibheka isibhedlela saseThembisa 2 billion rand imali eningi kakhulu leyo ebekufanele kube isiza abantu abahlwembu abadla imbuya ngothi ukuthi bathole usizo lokwelwashwa. Uma uke wafika nje kulesibhedlela njengazo zonke izibhedlela ezikhona emalokishini uthola imiga emide ama-ambulance awekho imbhede ayikho abanye abantu balala phansi futhi balala phansi abanye abantu kodwa labantu esikhuluma ngayo abakhokhi bentela ebekufanele usizo bayalithola. Le mali esikhuluma ngayo eyehla ngomlenze imali njengoba bowusho ekufanele ilethe izinsiza kubantu abaphansi nje singabala singagcini ngemithi sibale imigwaqo kulungisa kwemigwaqo sibale izindlu amanzi sinenkinga yamanzi sibale nokudala kwamathuba omsebenzi. Kodwa ukuphendula umbuzo wakho iziningi izinto ezingenza inkohlakalo ichubekele phambili. Bob Mathe, I'm going to bring you into this conversation because the business community has also spoken out against this for quite some time. Ngiyazbuza ukuthi nina ni business unit South Africa for example yini niyibona iba nomthelela ikakhulukazi manibheka inkohlakalo eNingizimu Afrika as far as the economy is concerned. Ngibingelele na so hambisa kwa studio. Uphendula umbuzo wakho inkohlakalo iyaqhubeka isabalale la eNingizimu Afrika. Ngokubona kwethu lokhu kwenziwa ukuthi izinsolo zenkohlakalo zikhomba ukuthi labo abangabaholi abaphethe abaseyikundleni enkulu bayathinteka laphe kula macala enkohlakalo. Ikushiwo ngesilungu ukuthi a fish rots from the head. Uma ubole lapha kwabaphethe lokho kwenza ukuthi-ke nabo bonke abanye abasezigabeni ezingaphansi kwalokho nabo babona ukuthi hayi-ke idubukene sonke basilandele senze inkohlakalo le esigcwele kizo. Ngempela ngempela ukuze isiqede inkohlakalo ezweni kumele ukuthi kube nezinyathelo ezinqaba ezithathelwa labo abakhonjwa noma abasolwa ngenkohlakalo kuze kube bayashushiswa uma betholakala benamacala ingabikho ukubonelela okuba khona bavalelwe futhi bajeziswe banikwe isijeziso esifanele. Iqhubeka inkohlakalo manje ingoba uma ke umuntu bewakhomba laba abaphethe hayi kulokhu kukhuthazwa kungabikho kubonakalayo okuzoba isibonelo nakwabanye ukuthi siyisizwe esingayifuni inkohlakalo siyisizwe esingayibekezeleli inkohlakalo. Inomthelela-ke omubi inkohlakalo ey'dingweni zomphakathi inomthelela futhi omubi nasekusebenzeni komnotho yenza ukuthi umnotho wethu ungasebenzi ngendlela eyiyo. Bese ngicina ngokuthi-ke Bongiwe kunalaba bantu ababizwa ngosomabhizinisi okuthiwa hayi usomabhizinisi othile kuney'nsolo zenkohlakalo amacela lawo akusibo osomabhizinisi. Osomabhizinisi bangempela bayazi ukuthi kuyasetshenzwa uthengise uma ngabe uyathengisa impahla okanye uthengise amakhono onawo uthola imali ngendlela enobuqotho. Laba bacabanga ukuthi imali itholakala ngokuthi uqole webe ufumbathise abathize akusibo osomabhizinisi lawo basifakele igama elibi ingakho sithi thina sikholelwa ekutheni ibhizinisi lenziwe ngendlela enobuqotho laba abangenzi njalo imali ibhajetiswe. Babkule siyabona lapha ey'thombeni uBabita uDecoran especially uma sicabanga kakhulu ikakhulukazi indaba yaseThembisa esibhedlela
wuye umuntu owacela kuqala ukuthi ucela ukuvikeleka ngoba ubebona ukuthi usemkhondweni wabantu abayingozi kangakanani. Siyabona einsukwini futhi edlule lapha enze leso sicelo wasedutshulwa kabuhlungu futhi. Siyabona manje konke ayekhuluma ngakho ngalesi sikhathi nakho siyakubona kuyavela. Ngiyazibuza ukuthi abantu abaza phambili besibonisa besitshela ukuthi kukhona inkohlakalo eyenzakalayo eNingizimu Afrika noma mhlambe ikhona inkohlakalo eyenzakalayo eminyangweni ethize kahulumeni noma ikuphi bavikelekile kangakanani eNingizimu Afrika? Kuningi kakhulu okushiwo ngabantu abasukumayo baveze izinto zenkohlakalo ofana noBhabhitha. Kodwa ukubulawa kwaBhabhitha kwakungamvali nje kuphela umlomo, kuthumela umlayezo oqaqile kwabanye abafuna ukwenza into enjalo enhle ukuthi uma uke wasukuma wakhuluma sizokuthulisa ngalendlela lo athuliswa ngayo. Ukhona umthetho okhona wokuvikela abantu abanjalo esibabiza ngesilungu ama-whistleblowers, but ukuba khona komthetho nokungabikhona okuzimisela kwepolitiki lokho sithi political will akwanele, because ababeka umthetho kufanele baphinde basukume nabo bese bafakazisa ukubeka komthetho ngenkambo ehambelana ukuthi bavikelelwe abantu abanjalo. Sibonile abantu abaningi kuceda kubulawa omunye ekuruleni nayo obelisana nenkohlakalo. Ngakho ke uma abantu abalwisana nenkohlakalo bebulawa, lokho kusho ukuthi bayathuliswa abantu. Akwanele nje ukuba nomthetho olungile, kodwa kufanele kube that must be coupled with a political will. uBhabhitha ukhulume ngemali ecishe nje engaphezulu kwa 850 million. Sekuvelile ku SIU ukuthi imali yeqela ngale kwa 2 billion imali eningi kakhulu. Kusaqala ngoba basazophenya futhi kuyabonakala ukuthi le mali ingakhuphuka, kodwa kukhona okushiyo la okuthintile ukuthi ngaphambi kokuba bulawe wayireporta le ndaba ku Department of Health in Gauteng. Akukho okwenziwa ngalokho. As if that is not bad enough, kukhona imali uBhabhitha ayivimbile ukuthi ingabhadalwa engaphezulu kwa 100 million ukuze kuphenyisiswe ukuthi kuza kanjani ukuthi kube nalamathenda angaka. Uthe mayiseshonile yasivulelwa le mali kwase kuyabhadalwa. Ngamanye amagama kusho ukuthi ke inkohlakalo ayigcini ngokuphelela esibhedlela kuphela, kufanele kuphenywe na kukhushukwe kuze kuyofika kuyo iDepartment of Health phezulu, bonke abatholakalayo bese bayajeza. Asike sithi shelele ey'tolo siyabuya khona manje ngizothanda ukuthi masibuya ey'tolo mbukele sibheke ukuthi what are the possible interventions that can be put in place in order to try and deal with this issue of systemic corruption. Mbukeli sekubingelele futhi uma uqeda ukuhlanganyela kanye nathi ohlelweni sikhuluma ngenkohlakalo nokuthi yona mbukeli icorruption iba namthelela muni, particularly when you think about the economy of this country noma mbukeli idingo nqangi. Ake ngithathe uXolani KwaZulu Natal. Sawubona baba. Yebo sawubona. Ungaqhubeka kafushane nje. Lapha inkohlakalo esinawa ma esinawazi futhi ngoba manje lokho siyafuna ukuthi yalo azimile ngizazini isali manje kakhulu Okay. Siyabonga kakhulu baba. Yebo siyabonga kakhulu ucingo lakho aluhle kahle, kodwa ngizamile nje ukuthi ngikuzwe ukhuluma ukuthi inkohlakalo into embi kakhulu kabi. Ngiyazibuza futhi babumathe right hot on the heels of that ngoba ukhuluma kakhulu futhi ubaba uXolani ukhuluma ngeyidingo nqangi ingakwazi ukuthi ifinyelele ebantwini. Ngiyayibuza mina ukuthi yini mhlambe kwesinye isikhathi engenziwa manibhekile nina as the business community ukuthi imapha ama-interventions angangenelela ekuthenini sikwazi ukuthi siyinqobe le nkohlakalo eNingizimu Afrika?
Ukabili noma ngithi kuyizigaba ezahlukene okungenziwa. Okokuqala nje kuyacaca ukuthi indaba isukela la ekuqashweni kwabasebenzi bakahulumeni. Labo abafuna ukufeza iy'nhloso zabo zenkohlakalo bayenza ukuthi kuqashwe ogwini babo abazokwazi ukuthi babalekelele ekwenzeni zenkohlakalo. Ngakho-ke indlela noma iy'nhlelo zokuqashwa kwabasebenzi bakahulumeni kumele ukuthi zibuyekezwe ngempela kube nesiqiniseko sokuthi kuqashwa abantu abawufanele lowo msebenzi abanekhono abanolwazi namava nendlela efanele ukuze sazi ukuthi laba bantu abanikezwe amandla okwenza umsebenzi kahulumeni kuwabantu ngempela abafanele. Okokuqala lo. Okulandela lapho nje sasike sasho ukuthi kuzomela ukuthi labo abasolakalayo futhi abatholakala belapha amacala enkohlakalo bajeziswe. Kube nomyalezo othunyelwa nakwabanye ukuthi inkohlakalo la ezweni lakithi akusiyo into esiyibekezelelayo. Okwesithathu, indlela yokuhweba noma yokuthenga kahulumeni lokuthiwa i-procurement. Uhulumeni mayethenga okanye uthenga iy'mpahla, uthenga noma yini ezosiza noma ezoba zidingo zabantu. Kuyacaca ukuthi inkohlakalo eningi yenzeka lapho. Lapho kumele ukuthi futhi kuqiniswe indlela okwenziwa ngayo noma okuqashwa ngayo ukuthi abantu abanikwa amathenda kahulumeni lonke lolo hlelo lwenziwa ngendlela enobuqotho futhi indlela esobala transparent ukuze kungabikho okwenzekayo. Konke lokhu uyathola uma usubhekisisa ukuthi ukuba kwakunehlo elinqala elibhekile kwakubonakala kusaqala ukuthi akufanele ngabe laba abantu banikezwe amathenda kahulumeni. Okwesithathu engigcina ngakho ukuthi ngempela kufanele ukuthi siyisizwe sisonke sikhombise ukuthi kasiyeseki inkohlakalo. La inkohlakalo yenzeka khona sikubike lo. Siyazi ukuthi yebo abantu bayafa ababeka inkohlakalo kodwa kumele ukuthi singaphela amandla sikubike ukuze isizwe sethu. Baba Mathe ngihlale nje nawe kancane nje kafushane ngiyazibuza ukuthi inkohlakalo uma ngabe yenziwa ngalendlela eyenzeka ngayo eNingizimu Afrika isinika siphi isithombe uma ubhekile umhlaba wonke ngoba kwesinye isikhathi siyayisiza ukuthi kuthiwa we need to attract investment and all of that kodwa siba nasiphi isithombe jikelele uma ubheka nje izwe lonke siyibona nje thina siyiNingizimu Afrika salwisana nobudedeko omngaka uma ubheka inkohlakalo. Inkohlakalo ikhona emazweni amaningi kodwa la kwelakithi kuba sengathithi kwampomzi idleluni. Lokho bekusinikeza igama elibi kwamanye amazwe ikakhulu batshala izimali abafuna ukuzotshala izimali la ngoba kukhomba ukuthi kuhlutha umthetho awuqinile ngendlela efanele. Umtshali izimali-ke lapho uyacabanga ukuthi ngiyayitshala yini imali endaweni la ugcwele khona inkohlakalo umthetho ongasebenzisi khona ngaphuka sengizithola ngesesimeni sokuthi imali yami idleke ngendlela engabonakali kodwa futhi umthetho ungakwazi ukuthi ungivikele. Ingakho sithi lokho kwenza ukuthi-ke abatshali izimali bengezi kwentuleke namathuba emsebenzi. Inkohlakalo isilimaza kakhulu, isilimaza ngezidingo lezi esizibonayo, ifinisha amathuba emsebenzi, ifinisha ukuphucuka komnotho okwenza futhi ukuthi uhulumeni athole enye imali yokwenza ofeza iy'dingo zabantu. Ngakho iyisitha sethu esingasiboni kodwa esiyisitha esisilimaza kakhulu njengesizwe. Babukule masibuya ey'tolo ngizothanda ukuthi sikhulume ngokuthi kwesinye isikhathi siyaye siyithole thina singonondaba sizwe abantu basitshela ukuthi thina njengey'ntatheli nje sikhuluma kakhulu ngenkohlakalo asikhulumi kakhulu ngokuhle okwenzakala eNingizimu Afrika mhlawumbe nathi siba nomthelela ekuthenini senza abantu ukuthi bazizwe bengephephile eNingizimu Afrika. Ngizokhuluma ngalokho masibuya. Mbuke unganyakaza. Mbokelisa siphethe nje ake sibheke ukuthi yini engenziwa ukuqeda inkohlakalo kanye nokubulawa kwalabo abahlaba umkhosi mbokele phecelezi ama-whistleblowers. Babugule angize kuwena ngoba kwesinye isikhathi kuyaye kuthiwa thina iy'ntatheli sikhuluma kakhulu sikhuluma ngokungahambi kahle eNingizimu Afrika, sikhuluma ngenkohlakalo kakhulu, sikhuluma kakhulu ngokuthi mhlampe yini ehamba kahle eNingizimu Afrika. Ngiyazibuza kufanele sikushaye indiva ukuthi siyabona ukuthi izinto ayihambi kahle kwesinye isikhathi.
likhulu kakhulu iqhaza elibanjwa izintatheli nabosozindaba esimeni sentando yeningi. Asikwazi kuba nesimo la sithi izintatheli asisakwazi ukubika ngokwenzakalayo. Izintatheli nabantu bezindaba bayisibuko emphakathini ngezihlakalo nangezinto ezenzakalayo. Kubaluleke kakhulu ukuthi abantu ikakhulukazi imsakazo nesiteshi esifana ne-SABC, a-public broadcaster, ukuthi sitshela abantu ukuthi usebenza kanjani uhulumeni, i-performance kahulumeni ibhekwe, iziphi inhlelo ezikhona, kungagcini ngokubikwa izindaba ezinhle kuphela. Nala uhulumeni engenzi kahle khona, abantu kufanele bazi asikwazi ukuthi sibe nesimo nomphakathi la intatheli zivalwa khona umlomo ngenxa yezehlakalo ezibikwayo. Kubalulekile kakhulu futhi ukuthi abosozindaba bangaqhemi futhi bangabiki ngokwenzelela, kodwa asikho isidingo sokuthi sibe nenkinga nabantu ababika izindaba ngoba siyadinga ukwazi nokufundiseka nokuqonda ngakho konke okwenzakala ezweni, kufaka phakathi nezenzo zenkohlakalo uma kuwukuthi zikhona kufanele zibikwe. Baba Mathe, in about 30 seconds, i-corruption ikhona ku-agenda ye-G20. Ngiyazibuza ukuthi uyathemba ukuthi mhlambe amanye amazwe azokhuluma ngokuqinile la ukuthi sibone ukuthi inkohlakalo iyaphela mhlambe kuwo wonke amazwe angathathinteka. Sisethemba ukuthi kuzoba njalo. Futhi noma ngabe kuthiwa ke i-G20 ayikhuluma ngalokhu, isihlava lesi esisihluphayo thina kakhulu la eNingizimu Afrika kumele ukuthi siphakamise izwi lethu kakhulu, sikhombise ukuthi asivumelani nenkohlakalo. Kodwa ngithemba ukuthi amazwe omhlaba azolikhuluma lolu daba, noma ngithi abaholi bamazwe omhlaba uhlaka lwe-G20 bazokhuluma lolu daba ukuthi bazame ukuthi baqhamuke nesisombululo kulesihlava esiyinkohlakalo esilimaza izizwe ezahlukahlukene ikakhulu thina la eNingizimu Afrika. Anginibonge kakhulu ngesikhathi senu Baba Mathe, nginibonge nawe babukule mbukeli nawe ukuthi ohlanganyele nathi nehambele zethu Khulekani Mathe, who is the Business Unity South Africa's CEO, kanye no Ali Gule, member of the organization Undoing Tax Abuse, that is mbukeli, a non-profit civil rights organization. Mbukeli nakuwe futhi khumbula ukuthi ungahlanganyela kanye nathi ngeviki elizayo uma uphuthele uhlelo namhlanje. Khumbula liyaphinda kusasa ku-SABC 1 ngehora lesithathu kuze kube ngokuzayo.